Bekuke kushiwo sisakhula ko Sunday school kuthiwa uNkulunkulu uyigaba ezintathu. Isigaba sayise, isigaba sandodana, nesikamoya oyingcwele. But now if you study abantu by nature, in nature will reveal who you are. Mufuna ukuzazi wena as umuntu, you must study in nature. Look at in nature, observe in nature. Ngiyakuphi na akwazi ukuthi ngaba khona uyise, kube khona indodana, kodwa umame angabi khona. Bese kuthiwa nomoya oyingcwele. We must break this down kahle. Kanjani na? Uyise, umame, nendodana. It makes sense lapho. Imaphi leyo magama abo na uyise nendodana nomama? Okhokho bethu babethandaza umveli kuqala. Umveli nqanga abanye basho njalo. Umveli kuqala. Ubani loyo ngokwe nature? Let us look at nature ke, ilanga. Ngokwe nature, sesibuka nature ke manje. Until you must study nature so that uzokwazi iqiniso ngawo. Ilanga lelo. That is why kuthiwani sinzalo yelanga. Right? Yini ekhombisa ukuthi ilanga luyise na? Ilanga number 1 liyahamba lizungeze umhlaba wonke. Lisuke from northern hemisphere liye ko southern hemisphere liphinde libuye futhi. Yini umsebenzi walilanga? Ilanga lisinika imelanin. Njengoba sinjena nje sine melanin. Imelanin ikhona emanzini. Imelanin ikhona ekudleni okutshalwayo. Imelanin ikhona emoyeni. Ilanga ilona eliphampa ihydrogen ekuyiyona esinika umoya osuphefumulayo. Uyise leyo. That is the responsibility of ubaba, uyise. Uma ilanga selihambile ekhaya, which is emhlabeni la sikhona nezabantwana, kungena ubusika. Uma ngena ubusika kwenzakalani? Ziyalamba izingane. Uma izingane seyilambile uyise ngekho kwenzakalani? Zikhala kumama, umama osuke egade ikhaya. Ilapho la ngena khona umoya oyingcwele lo esawufundiswa abelungu. Ubani lo moya oyingcwele? Unomkhubulwane. That is why okhokho bethu babethi uma sekusebusika imvula ingasanethi, izitshalo zifa, imfuyo ifa, bese beyahamba beyokhala kumame. Ngithe mathatha amagama elikayise, elikamame nelendodana. Bese beyokhala kumame, ubani? Unomkhubulwane. Uyenayo lo bambiza ngomoya oyingcwele abelungu lapha. Njengoba bethi elikayise, elikamoya oyingcwele nelendodana. Okhokho bethu bebehamba bayokhala kubani? Kumame. Unomkhubulwane. Bacela imvula bese lanetha izulu. Bese kuhamba athi ubaba masebuya kosebenza, ilakho nabuya khona nini? Ngesama. Ilanga lisuke selikhona, selehlile, sekushisa, sekunemvula. Ngobani sekubuya ubaba emzini wakhe. So far ubaba umveli kuqala, umame unomkhubulwane. Then undodana ubani undodana? Undodana igama lakhe kuthiwa umsindisi. Uye lo owasindisa amaNazaretha ngegama la Yeshu, ngegama la Yeshua, ngegama la Yesu. Igama elithi Yesu lisuka from Yeshua, Yeshua, Yeshu, Yesu. I-pronunciation yashintsha isikhathi sihamba. Right? So, umsindisi indodana, unomkhubulwane umama. That's why okhokho bethu babecela kuyimvulo ngoba izingane ngokwe nature zikhala kumama. Uma babengekho. Ubani uyise? Umveli kuqala. Uyeke lo obethu mesehambile bese ngena ubusika. Bese ziyalamba izingane, imfuyo ilambe, izitshalo zishe. Bese zakhala kumama unomkhubulwane bese yanetha imvula. Kuze kubuye uyise ngani? Ngesama. You must study in nature if ufuna ukuzazi umuntu. Abelungu bayiswapha bamkhipha umama bathi elikayise, elikandodana, nelikamoya oyingcwele. Yabo? Kodwa nje wona mathathu amagama. Kubalekile ukuthi uzazi umuntu omnyama. Siyabonga kakhulu.